Africa my continent sise Africa kuyi South Africa sikwaZulu ugu i district umasipala uMzumbe uward 12 khansela wala uMtolo induna uMchibi uMncibi sisemzumbe la la eduzane nje umfula okhona uMzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle bese ke isigodi kwaGubhuza ne primary ela kunoGubhuza primary okhona la lapha ema uza la kunendawo enkulu lapha umprofiti omkhulu wala uMncibi udlula khona imthatha umncibi mina umchibi umncibi umncibi usho kahle impela oh ngisho kahle kodwa ke lapha size ngodaba olubuhlungu olubuhlungu isiga umuga ongakaze uzwakale mhlawumbe eminyakeni eminingi mhlawumbe okwazwakala phambilini kodwa ke asizukuwageqa amagula sizodedela umama asithathe asibeke namhlanje umgqibelo mhla 16 isikhathi silapha ko2 la sikhona inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kahulumeni mama awusithathe usibeke ubani umama Mina ngingumama uHadebe oyindodakazi yala ekhaya. Igama lomuzi la ekhaya kwaba? KukwaMncibi. Cha igama lomuzi manje siyalibona isibongo. Imizi namagama khona kithi kwaMlomo kusemseni. KwaMkhwanazi. Hayi, hayi Mkhwanazi. Siyeke isibongo. Ngichazeleke ya, ngichazeleke. Yabona kithi kwaMsweli. Bese kwaMsweli kwaMlomo. Bese ke eminye imizi kwafika uhlale. Igama lomuzi. Oh, inhloko yomuzi ngizosho inhloko. Yes. KwaNdifu. Nakhiya. Yes. Yeah. Mama, siza ngodaba olubuhlungu, udaba olubi. Tshela umuntu wase-Afrika, tshela umuntu wase-South Africa obukayo into enehlele kule ndawo engakaze ibonakale. Sishaqekile kakhulu somndeni wakaMncibi. Yes. Ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo oluyisimanga. Esibe yisihluku ngohlobo oluyisimanga. Kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikile la ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya. Ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya kuthe ngabo 5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe kumfowethu lo osishiyile emhlabeni. Kunenkulumana bengithe akayilethe. Uma efika ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe abekho benogogo. Kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi sizohamba sicela wenyuke uzobheka ekhaya. Nokho-ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho muntu. Ugogo akekho, umalume akekho. Kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcekeni beyingezansi emgaqweni. Bese ngithi naye akowulinde. Kobuye uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini. Uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe, akukho muntu, akulayithiwe, kumnyama. Imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni. Okay. Kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho. Kukhona okushaya amanzi. Uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa isikakhulukazi umfowethu. Uyayafika kumina hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile. Unyuse omunye umfana azobheka ekhaya okay. Hayi ngibona ukuthi akokwenyuke mina omdala. Bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku. Mangicabanga kwakula ku past 8. Hayi bese siyeza ke la nalontombazana. Uma ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona mawuzophumula ngapha. Sizwe kukhala isicabha semoto sithi ba. Bese ngithi mina hawu ungathi isicabha semoto lesi sikhalayo kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile. Hayi size ke ngomgwaqo size. Uma nje sikude buduze nemoto emgaqweni sibone ukuthi kunezithuzana zabantu abawu2. Nala emotweni kunobukwelekeqe nje ungathi kunento eyenzakalayo ungathi mhlawumbe imoto iyakhandwa kwenzeka nje something. Abesethi lo mntwana kumina hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama futhi nalabantu abasemotweni Abalayithile emotweni. Mhlambe sizothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla sibuyela back senzela ukuthi sihambe ke manje ngokukhokhoba bangasiboni. Ngoba sizamani? Sizama indlela yokuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho-ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi kwakumnyama. Hhayi-ke sikhokhobeke kanjalo, hhayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni, hhayi. Bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa. Ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibantu besifazane. Hhayi sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size naye. Uma sifika okokuqala singakafiki la egcekeni sibone ukuthi hhayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hhayi bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kule ndlu yokuqala umxhaso akuvaliwe. Bese siyangena bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hhayi ugesi bawugqashulile. Sithi masithi hawu amakamera nje kuphethu phethu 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 izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile oma ID, amakhadi asebhenki, yabona nje. Nezingubo azikho teku sicathula la ekamereni ke lomfowethu. Okay. Bese ngithi mina eh eh ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi size ke kule ndlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu, kwakhiywa pho. Hayi bese sithi eh asivele sigqekeze. Hayi sagqekeza. Uma sigqekeza amakamero nakhona avuliwe. Ekamerweni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngiyitshela ukuthi eh ake ngibheke ko-wardrobe. Ngivule ko-wardrobe hayi akukho lutho. Ngivule efrijini lutho akukho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ukuthi eh ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke siwuthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Yo, hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwe amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokushesha. Hayi afike abone nawo ukuthi konakele abhaliseke ngokwenjwayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami lo gogo okhulunywa ngaye ubesemdala. Ubesemdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu uhlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu kakhulu bathatha baze bathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele ma mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala phi uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Yes. Akukho nokokuqala. Yes. Inkinga enkulu nje ukuba bathatha igrosa. Yes. Mhlawumbe uma awutshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nigcina nibathola kuphi? Ya, ngiya lapho ke manje. Yes. Ayi ke ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Yes. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakale. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune. Hayi ke safuna saphuma senyuka. Silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo. Bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani. Ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la. La ke thina sifice khona. Hayi ke base bethi ke abomndeni eh njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lo mkhondo wangapha. Kanti nempela indaba ingakhona. Hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni. Base bengena endaweni ewumhosho. Le mhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzane. Uma bebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewu-four corner like uyabona uma usuke wakha ithuna. Yes. Hayi, babe nokusoltha ikhona. Le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean. Kodwa futhi le ndawo ileviwe. Akukho nto ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi. Ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa. Yes. Hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayi bo ake niphuthume bomthetho. Kukhona lapho sisola khona. Hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho. Hayi bafike nabo babone. Kubonakala ukuthi ayikhona. Ikhona into ngempela ikhona la base ke kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe. Yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi. Ubugxilile ushona phansi lo mgodi. Hayi bagubhe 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 bagubhe. Utholakala umzimba wokuqala. Uma bewubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo. Baphinde futhi bagumbe. Baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu. Kubuhlungu kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini. Kuyopholiswa yini? Kuyophola kanjani? Ey angazi. Konakele konakele South Africa izigebengu. Izigebengu zisabalake kakhulu. Angazi noma izidakamizwa lezibindi ezingaka. Ey kuyachazwa ke isimo ke bebekusona ke. Bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala. Kwabuyiswa ilokhuzana izilonto baboshwa ezandleni ezinyaweni. Oh hey hey. Sikhathazekile kakhulu. Okuyinkinga kakhulu kakhulu asazi soqala phi siyephi. Okuyinkinga nje kakhulu. Uma betholakala balimele bashayiwe bashayiwe. Batholakele balimele. Kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula. Yes. La ebusweni ungathi khona into abathelwe yona eyichemical ongathi bebeshiswa. Batholakala emgodini owodwa bebembelwe umgodi owodwa omunye engaphansi omunye engaphezulu belele omunye uvundlile phezukomunye. Hey. Umgodi manje ubuka manizwa umgodi lo ngatho ukuthi umbiwe ngolunye usuku. Yebo. Ulindele hayi ngosuku lesigameko isigameko ngoba mhlambe bekungeke ukuthi kwenziwe Ubambe manje. isigameko. Yebo. Yes. Kusho ukuthi wambiwa nje washiywa. Yebo, ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngolwesibili. Mina ngigcine ukubabona ngesonto. Ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be right bengenankinga sahlukana nabo. Hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngolwesibili. Nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngolwesibili. Eyobuka ibhola kwakudlalani Pirate kwakudlala eyobuka ibhola yena. Ewumuntu ke ozobuya abuye futhi azozibukela ibhola namagenge ngolwesithathu. Wangabe sabuya. Kusho ukuthi lesigameko Masithi siyabheka siwumndeni, isigameko lesi esenzeke ngoLwesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo olwesibili. Kuze-ke kwaqala ukulandelwa ngolwesithathu, ngolwesine ebusuku. Mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus? Umuntu unabani? Owa-1943. Umama wa-1943. Yebo. Ubhuti wa-75. Ubhuti wa-75 futhi una 40 something. 40 something years. Yebo. Yebo. Ubhuti uyena onemoto? No, imoto ekababa, ekamkhulu la ekhaya. Oh. Akusiye yakhe imoto. Okay. Ekababa imoto. Kodwa ibisetshenziswa? Ibisetshenziswa ke umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni. Okay. Mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko. Isigameko sesibili ngoba ucrime scene 1 lo, crime scene 2 lo. Yes, mhlawumbe. Yes, yeah. Into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani? Ubani? Kuseduze. Ungawubani? Oh, kula nje emva komuzi singa. Mawunyusa umgaqo nje kuseduze, akulona ibanga elide. Ba 600 meters. Oh, 600 meters. La ekhaya ngoba sila. Ayikho imizi engale. Hayi ayikho. Umuzi wokugcina lo. Umuzi wokugcina lo. Imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha. Oh. Kusho ukuthi bona nje ababesele bodwa la ibona abasuka kuqala ngapha ngenhla bazowakhala. Oh, Njengoba sekwenza sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezansi. Oh. Mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo kusazophenya amaphoyisa. Oh. Kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungagxili. Oh. Izinto zomndeni, into esemndenini noma into engaphandle uthola ukuthi ubugebengu nje obona ukuthi ungathi ubugebengu. Ya, ngifuna ukubheka lapho ukuthi manibuka nina njengomndeni le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni, ngoba ezinye izinto ziyenzeka nje uthola ukuthi hayi inomndeni phakathi le hayi ubugebengu obuhlelekile. Leke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni. Ayibambe lapho ngisaqhubeka, ngisaqhubeka na. Senzela ukuthi amaphoyisa singaze singene ya ey'ndaweni zawo. Kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay, Africa my continent, Africa my home, sekuchaza udadewethu into ebalulekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini, njengoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje, kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njengoba esho nje akho ngisho icross, kuwumsebenzi wethu ukuthi la endlini akungene icrossa, la endlini akungene amabhakede aphethe amakhekhe aphethe amajuice, kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona. Iqala lapho. So hamba nayo ke size siyofika ekulungiseleni nomngcwabo, size siyofika ekwenzeni umngcwabo. Akufanele ukuthi umndeni, lokhu ngikusho phambi kwawo wonke umuntu, akufanele ukuthi manje umndeni ustress ukuthi konje songcwaba ngani Nkosi yami, konje abantu sobanikani. Lokho akusale ezandleni zethu ngoba sengifikile ngiyisithunywa senu, asiphethe lutho thina senu. Ngizonitshela ukuthi nasi isimo. Mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya, ngizobatshela into eyi-1 ukuthi ningabe nisenza lutho, yonke into nithinte mina. Mina ngithembe nina, hhayi ukuthi khona into engiyithembile. So ngizosho kanjalo. Sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili, emva kwalokho ke sesobe sikhala amaphepha. Kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa nasolundi ngiyosho lona lelo ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho, nihlale kanje, ningamane nihluphe mina ngefoni. Nina hluphani mina ngefoni, mina ngizohlupha abantu base-Afrika. Ngiyabethemba, bayangithwala, bahlale bengithwala. Akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le. So kubuhlungu kunjalo umndeni, nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonga emswaneni. Ngicela ukusukuma manje sihambe, kodwa igama elilodwa mina ngokwaMsweli ekhaya kuseMantuba, kodwa ngowe South Africa, ngowe Africa manje. Ngithi nje hlala nje kanje, ifoni kuphela kaShaka izobiza kumina kuphela, bese ninikeza uShaka. Umuntu oyedwa okuyenana ozokhipha ama-instructions, akhiphe iy'nqumo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi, kodwa mina umuntu engixhumana naye uShaka, ngoba kulula ukukhuluma kwethu, siyakhuluma nango-WhatsApp. So uma iseyiphambanisa-ke inkulumo esenze yakhe, kube sengolunye usuku. Mhlawumbe asenzeni njena-ke, okwamanje asiyithathe, angisho ukuthi maninikeza umama enikeze i-phone number ne-account mhlawumbe sekuphelele, kuyaqhubeka. Ngifuna ukuthi usho inamba yakho la yocingo, khona bezokufonela straight abafuna. Khona umuntu ozothi hawu nginawo 100 rand ngifuna ukufaka, waqala wabuka phezulu. Angifuni ukunika uShaka lapho ngoba bazobe sebemhubha bethi wadla imali zana. No, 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 ngeke kube kanjalo, Msweli. Usho ukuthi asithathe wena kaShaka? Thathani yona kaShaka. Oza ngapha Shaka, ngenzela ukuthi sithi siqhubeke, kube khona umuntu ozothi nje kusasa ethi, hey, nginawo 20 rand mina, thina siphila ngabo u-20 rand, athi nginawo 20 rand, ngifake kiphi i-account, yabo? Unawo uCapitec wena, ngeke ungabi nawo uCapitec, ngiyakubona ngisho uhamba uCapitec into yakho. Mfowethu, utshela abantu base-Afrika ukuthi ubani, ubanikeze inamba yakho ucingo, ne-account number ya, hayi kodwa uCapitec vele awudingi, udinga ifoni kuphela. Tshela abantu base-Afrika, usho ukuthi ubani la endaweni, uyini. Okay, abantu base-South Africa, igama uShaka wakaMncebe, isibongo khona la ekhaya emndenini ngaba bomncane la le ndaweni ke, umuntu onothembakele nje, umbone singenankinga nje. Ngumuntu owusizo kahle kahle nje ebantwini abaningi. Yeah, so ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka, bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka, yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509, iyona ke linka no Capitec wami lo number leyo. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje koko kuzongena ngizokhombisa straight umndeni. Yabona, 078 54 23 509, uzothola ke uShaka lapho, mase kuvela laphaya ngokwebhenki ngoba izaveza iza nje CS. Ungadideki uma ithi CS Mntambo, i-ID yami isho kanjalo, angikuyiguqula isabe isibongo sasekhaya uma i-ID yami. So ungadideki uma ibona lokhu ithi CS Mntambo, kuzobe kuyimina impela lokho. Okay, Africa my continent, akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyalijika igama, cha, kuzobe ifaka nenzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo ohloniphekile, angithezwani. Igrosa ngizame ngiyifune mina, igrosa ngiyithole, igrosa mawukhona abakufaka lapho, Nkosi yami, siyabonga kuba amakhandlela, nibeke lapho. Kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la, ngithi akabheke ukuthi ingaqalaphi kuze kuyofika phi. Yilokho nje sizokwenza siyizingane zase-Afrika, ukuthi thobekana amanxeba, sidle usizi lolu, kodwa masiphuma thina la siyofuna abantu abazolekelela la ekhaya kuze kuyofika enkonzweni yokugcina. Sizokwenza lokho. I thank you. Asihambise endaweni yesigameko, Shaka. Besimi la bhuti, bekubonakala la, bekusuka nje la, na umgodi la usuka khona, suka la bamba straight kuya lapha ngaseglabsini, bebefakwe khona bobaba two. Manake umgodi yilo umi kanje. Nangu nje, yabo nje la. La uhamba khona nje. Phela lapha la khona khona umfowethu lapha. Uhamba so and then uyaphela around la, ya, uphela around la. Kulo mgodi nithe bafakwe bathe noma bathe? Okay, isakazi bese ukhulu befakwe ebheke le and then nomunye wafakwa bebheke le nje, bawu-two ya, lo ubeqothile lo wesilisa, but isakazi besilile sibheke. Obebethe kanje? Ubencikile nje, yabo, njengoba ngimbheke kanjena, njengoba ngilele ngimi kanjena nje. Sakazi besibheke le, bomncane beyiqothile ebheke phezulu. Izandla zi Boshiwe nje lekhanda. Boshiwe ngani? Ayi, bekuningi kakhulu, intambo emateku, cable tight, intambo lento ayina, yabo, okuningi, intambo ayina, bekuningi nje, ibhande bekuyintambo ayina, intambo zeteku, ama-cable tight. Bekundawonye nje. Because siqale ngaye samkhipha. Then sase sibuya ngesalukazi la. Yabo. Ney'ngubo zakhe zokugqoka zonke bezifakwe la. Shuthi behanjiswa ney'nto zakhe zonke. Iy'ngubo zokugqoka ayigqokile noma Zonke nje lezi akade ngayigqokile zifakwe esikhwameni? No. Bafike bayibeka kanje. Bembozwe ngazo. Bekhona ngisho iy'ngubo eziyi-2. Uma ukhulu benengubo yakhe. Hawu. Ubomncane benengubo yakhe. Bebabangcwaba straight. Straight. Bebangcwaba futhi kushuthi ngesizotha ngoba phela mabe okwabo. Ya, Uma ngokwabo. bezothatha nezimpahla zabo ebahambisa nazo. No porridge, icathula, whatever nje. Yabamncane especially ubamncane lo wesilisa. Yabo bekhona yonke into yakhe la. Amathawula okugeza, even ngisho amasha angakaze asebenze. Hawu. Yabo, lawa abizwa ngamagcokama amhlophe yabo bekade kaso. Hawu. Into zabe ifakwe nje bekumngcwabo planned, well planned mngcwabo. Well nje. Bekuwonke nje la, sikhiphe konke la ngaphakathi, especially kwabamncane. Hayi ukhulu ubengekho into zakhe. Bekuba mncane nje kade efakwe nento zakhe. Bezikhona nezakho uma. Oh bezi Kuwukuthi ke phela thina asibonanga ngoba kuthiwa thina asingasondeli, bekusondele labo besilisa. Kodwa naye ezakhe zokugqoka ebeziseceleni bezikhona. Kodwa nje ezabamncane beziningi kakhulu. Hayi bazithathe zonke phela Bazithathe zonke nje. ezintsha. Yes. Nina benikhona lo mgodi ubujule kangakanani mawunga? Ushala esincane. Ushala esincane. Uma ubheka ke kule ndawo le. Le ndawo le uma sizomba ithuna kushoniwe. Ukuthi kushala esinqeni sisuke sivuke ngasikhathi bani? Sisuke siqale ngasikhathi bani? Ngizama ukubheka ukuthi Ubheke ke isikhathi, okay. Yes, yes. And then okay ngizokuchazela but okay nanani la ikude akho bantu abahamba la. Okay, this one. Babe nesikhathi esisanele. Yes. Benze into yabo nje. Yabo nje bembe lomgodi nje. Yes. Khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele. Bayenza yonke into yabo. Baqede. Yabo, baqedile. Ngifuna ukubheka okunye ukuthi ngoba masiya siyongcwaba nje emzini womuntu ithuna maselilavele kusuke kade kungena insizwa ishintshana noma singanaki ukuthi siyabala ukuthi bangaka abange kodwa kusuke ngena insizwa engaphezulu kwa 4 zu 2 phansi zu 2 Ezinye phezulu. phezulu, Yes. yes. Siyahamba kuphelele lo hour lelo. Uma uthi uyabuka ke lento le mawuyibheka ibingenzeka ngosuku olulodwa ukuthi kumbiwe namhlanje belandwe same time bezofaka la noma into mhlawumbe ithuna limbiwe the other day. Hayi, bambeni nje same day baqeda. Base bebalanda. Yeah. Or as bafike nabo la sebevele sebeqedile. Isiqediwe la. Yeah. Yes. Yeah, Yilokho ngoba angikubuka ukuthi benza lo mkhuba nje lana bese qedwe le ndawo isi-ready. Isi-ready. Or as okay bafike nemoto ngoba kuthatha imoto egcekeni. Yes. Kwaziwa nawo la. Yazobekwa la. Yabo. Then mhlawumbe okay umphefumulo iphumele ekhaya up until beze nabo la sebefaka emotweni so sebezobagqiba la. Okay. Ukulimala ubenjani? Lo wesilisa ubelimele kanjani? Ugogo ubelimele kanjani? Mangukuthi ubelimele. Lo ubamncane bengena ube nengozi la ekhanda. Yes. And then okay beboshwa nange cellotape. Yes. Lemnyama leyo cover ama leyo cover ama lento ugesi. Ngiyabona. Kodwa bekuyile enkulu ke hayi lencane. Ha. Hayi le engazi ukuthi mhlawumbe nabo le ukwazi ukucover ugesi nje lencane. Bekuyile enkulu. Cellotape and beyibhandishiwe tight. Ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la. Beyimi kanje. Yabo beyimi kanje ukuthi nje amehlo nje angaboni. Yes. Sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo bekugcina nangaze ngezase kumlomo. Bavumbulala. Ugogo belimele bekhona la shayeke khona. Ha bengena ingozi imphendulile sambheka but umuntu benengozi nje ubamncane. Ubamncane kuphela. Yes, benengozi elangemuva. Besabhebha nase nangesikhathi simkhipha la. Yes. Plus befaka ndawonye. Sakazi okay ukhulu uvele umuntu bese vele sogobile kanje. Yes. Uhamba kaso. Yes. So kube lula ukuthi okay bamfake la kwavele ugobile. Then indodana yakhe bayifaka ngemuva. Yabo. Yes. Bamncikisa emva kwama wakhe. Yes. Yabo. Emile ngamadolo. And uboshiwe la enyaweni, yabo, because beqothile kanje. Qala sabona isalukazi ngala ngenhla, then kwayimina futhi, thina mina kade ngigumba, kwase qhamuka amadolo ngala, then ubamncane bengala ngezansi, yabo. Kwaqhamuka idolo labamncane, ngabona ukuthi nangu bamncane, ibhulukwe lakhe, yabo. Then sase samdonsa, waphuma yena kuqala, then isabe besingala ngenhla ngase ngala ngasekhanda, ngala ngaselento oluthini, yabo. Africa my continent, Africa my home. Besikhala ngonya, sikhala ngobuhlungu esibone einkundleni zokuxhumana okwenzeke lapha eMaponya Mall. La insizwa sencane yasoLundi ebulawe yasiyashiswa, yashiselwa emotweni. Besibabaza lolonya nje, lona esibabazayo Africa neSouth Africa nomhlaba wonke nje ubabaza lolonya. Hayi ke lolu ke angilwazi lolu. Siyaqala Lolo ukuba ngamthola nendaba. Umuntu ozongichazela kahle ukuthi mhlambe yiphi level yonya lolu. Uyabona, lolu angamtholi ozongichazela kahle, ngizoshiya nje, uzoyibonela, uzoyicabangela. Uyabona, asikho ey'nkantolo, kodwa-ke sike ngabuza umbuzo othi lobu bugebengu nibuka kubugebengu obuyimele noma ubugebengu into yasekhaya. Uyabona nje, for mere fact ukuthi kuthathwe iy'mpahla zokugqoka nopholishi bazofakwa la, isiyasho ukuthi hhayi, inabo ubuhlobo nefamily, ikhona into eseduzane, ngoba iy'gebengu nje abebefuna ukuyibambela inkunzi bebengeke befike ekutheni mase babagqibileke, ngoba kwasona isikhathi ukumba ithuna akuyona into elula, ukumba umgodi, ukumbela isigxobo, isigxobo uzofaka isigxobo, into engaka, uthi uqeda ubuzwa la ukuthi hayi no, okusho lento nje well planned, well prepared, into ekade yahlelwa, ayihlelwanga nje ngalezi insuku, kade nje yahlelwa ukuthi sizoyenza lento futhi sizoyenza kanye futhi. Ke uyabona ukuthi nesizathu sakhona asikasizwa. Lokhu kuthathwa kwamapasi, kuthathwa kwamakhadi, ngeke kuhlangane nalo, ngabe sekuyididisa nje. Angiwazi umthetho, kodwa ukubuka nje kwezinto, ngoba uma ufuna amakhadi usukufuna uyifunela imali, bebezoshaya isalukazi bethatha imali noma beye ebhenki laso uma kuthi siyabhenka, kodwa uma usuzombela ube nesikhathi esingaka, hayi, sikwenye ilevel. Africa my continent, sikwenye ilevel yonya, sikwenye ilevel yokubulala izwe. Kodwa-ke sethembe ukuthi ngalo mthetho, sethembe nabasey'khundleni bazosukuma ke benze into ebonakalayo, bengagcini bekhulume ngazuthi manje bona abanaso stand sokwenza. Njengamanje isikhathi sokwenza, akusona isikhathi sokukhuluma. Ayibambe khona, yasho njalo insizwa kwaNongoma uphakela umthakathi, wathi ayibambe khona. Sicela kayibambe khona. Mndeni, ngiyakuphinda lokhu engikusho endlini ukuthi njengamanje amanohlala lapha endlini, ngizobona mina ukuthi ubani engizomthola masuka la, afone futhi afonele le nsizwa ukuthi cha, lokho kokrossa ukuze nikwazi ukumuva uzolwenza uhlelo nakho. Futhi ngizocela futhi ukuthi ngimbheke nozongitholela ukuthi uma befuna, umndeni ufuna ukumuva mhlawumbe kuye edolobheni, kwenziwa zonke lezi zinto. Sibonga ukuthi ubani ongasiza lapho. Nina nje hambani nohlala ekhaya, hambani nophumula manje. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Dankie. Ungangiphi i-distance? Ngizokukhombisa i-distance nje, ngifuna ubone i-distance ukuthi lento le well planned. Nansi i-distance ke, singabala ama-feet, uyibukela ubone ukuthi lento kade yahlelwa. Le ndawo le before beze la yasaveywa, yabona, mase ngasho ngolimi lwesilungu, kwenziwe isurvey kahle ngelinye ilanga, hayi leli ilanga lesigameko, kwabheka ukuthi okay, indawo e-right ukwenza lento iyiphi. Nakho umuntu wakhona nje wafika wangena wayibheka nanokuthi ithambe kangakanani inhlabathi. Lo muntu wayibheka kahle. Insizwa eyikhulele la, iyeke wena ungadidisa umthetho. Mina ngifuna ukuyibuka ngesimo, ngifuna ukuyibuka ngesimo ukuthi umuntu osaveyile la bekunesikhathi, ubuka i-distance and bese uyabuka ukuthi umuntu ongakanani, zinsizwa ey'ngakanani mhlawumbe. Umuntu owenze lento basuka kwababili bebheke phezulu. Yabona? Yabona nje. Nakho ekhaya, yabo? Ah, la kuvela khona imoto. Umuntu wenze kahle lento, kahle nesikhathi sonke. Nakuya, nangu umuntu wento ebomvu, uyambona? Loya muntu yila siya khona-ke. Siyabona kusuka lapha uzela okungenzeka uze nabo sebeshonile na noma uze nabo besaphila noma bavele okay yeah bese bethule mm. Hawu. Haze ngisiboneke isihluku esi nje. Yabona ke lesi. Nithe kwagubhuza la. Nawu lo mfula lo umzumbe lo. Lo mfula uyibonile imanga thina singayiboni. Ngoba umfula uhamba kuze kuse, umfula awulali. Uma ubungabuza lo mfula lo ubungachazela okukhulu okubonile. Lamatshe la abone okukhulu, lezi intaba lezi zibone okukhulu esingaze thina sikubone. Aze siyibone into eyenzekile. Hawu. Yabona umuntu usemdala. Hawu, hawu. Usebonile izinto zenzeka kodwa hayi. Le lena hayi. Lana nje endaweni hayi ayikaze yenzeka. Hawu. Iyaqala. Siyasizwa uma kubikwa emarediyweni. Yes. Zikhonjwa le koMpumalanga. Ha, ha, ha. Zikhonjwa koGauteng, ko-Eastern Cape. Yes. Hayi la eMzumbe. Hawu. Konje sithe inkosi yalana ubani? Oh uDlamini. Oh inkosi le ngiyakhumbula, ngiyakhumbula inkosi esiyakhothama uMeliswe. Yeah, oh yes, sekuyindodana yakhe. Oh yes, yes. Hayi, hayi. Le ulikhulu ngempela ke la. Iyakube kube ngconywana. Yes. Abantu babesemzimeni omnjengalaloku. Yes. Ikhona into abazoyidla esiswini. Yebo. Baye labo ukuthi bathathe ukudla bakusaphi akekho waziyo. Hawu. Bakuthathile konke ukudla ekhaya. Hawu, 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 hawu. Bashanele. Ukuthi bakusephi. Angithi ke mayisinokudla ke phakathi sinazo ke ezinye izinto. Ziningi izinto eziphakathi ngoba sekunomndeni wakhona o involve. Ngoba lokhu kudla uzokupheka phi? Khona nomuntu abantu abahlala ehlathini. Ku Kunendlala phakathi. Hawu. Ukuthatha nje ukudla nje okuhlaza indlala le. Semabhakedeni. Hayi. Ungeve kuthiwa sasidi zokudayisa. Hayi. Semabhakedeni. Hayi no asiyenze ngokuphuthuma yikho lokhu ngithe ngwenya asiphuthumeni khona sizobamba ngempela udaba lolu oluphuthumayo kakhulu. Athini amadoda? Nakho ekhaya. Okay. Hayi khona. Hayi izigameko ziyenzeka la. Hayi. Kakhulu kodwa lesi siwuvala. Hayi sokugcina. Abantu abaphose emifuleni la. Kanjalo. Izona lezi sasithusa ukuthi mana mana uma uthola le qiniwe waphonsa emfuleni. Yes. Hayi lokho hayi. Waqiba yonke leyo nto. Wabuka ukuthi ngeke ulale ngempela ebusuku. Hawu. Angaze ngibone unya onjena. Yeah. Baningi abantu abazophendula la. Yeah. Baningi abantu ofuna bephendule la. Ayimfishane. Oh. Ake ake ngibaleke mina. Sengibaleke impela ke manje. Sengofika khona ondini lishona. Yabona ke i-distance ke ngizamile ukuthi ngikunikeze i-distance eh ukuthi kusuka lokhu ke i-distance ikutshela ngokusobala ukuhlelwa kwalento ukuthi into ekade yahlelwa ihlelwa abantu abaziyo futhi ihlelwa abantu bendawo futhi ihlelwa abantu abaseduzane nomndeni ngoba uyena obekwaze ukubala kahle ukuthi abekho mabengekho abaseduzane izihlobo zikuphi ibanga lingakanani akuyena umuntu ongayena wendawo akuyena umuntu ongasona ihlobo so fune nina mabosayitsheni funelani nganeno kuye kushiwo njalo uma kuthiwa insizwa ibithwele intombi asisho lokhu kuthwala ubugebengu uma uthwele intombi bese uthumela abakhongi uyothi funelani nganeno ngiyabamema kosayitsheni ukuthi abafunele nganeno lento ila nje ila isezaleni nanti izala ila izala ilokhu nanti izala yabo izala ilokhu ngoba lokhu umzala abanye bathi umlotha yabona lo suka makade kubasiwe ekhaya eh um, umlotha chithwe la lezi zinto lezi okukhishwa la kuthina mase kuthiwa kusezaleni izala liseduze kakhulu kwasekhaya okusho ukuthi lo mkhuba useduze kakhulu nekhaya lo mkhuba ula ezaleni abantu abadla ndawonye abantu abotha lo mlilo ndawonye abenze lesi sigameko i thank you sengihambile.